la ngiqhamuka ngesilungu khona la. Hayi, No place like home. Bengitshela ukuthi ngikudla isikhathi eside kanti uphisa omncane. hayi. Awu madoda. Kodwa khona la ngihamba khona ngesilungu phela mangiliqala iverse ngiliqala nje ngesilungu no place like home. Yes. Yeah. Baya kukunyathi. Ayibanga nginyathi indoda Hey. ngiyakungiconfirm. Asisho. Yeah, boy. Let's get this album. Beautiful album. That first song got me. That's definitely. Now, awufuna ukumcoma. Yeah. Kwenze njani? Hey. Ukuzama. Uthi uyayizama yi. Uthi uyayizama ilobithe yawuqinisa amagama mbhemo. Hayi, Kuguga ikhavela ndithi lokunda emuva. Uyayithanda kodwa hayi. Yakuchitha. Kodwa ke amandla endoda wapheli. Amandla endoda wapheli uhlezi uhlele emva kwayo. Uthi cha, ngegcine yona. awume lapho. Yeah. Amadoda asashela. Ayisashela thina yabona sihamba nenkabe efana nostolika kanje. Yeah. Hayi mancane amathuba ukuthi sisakuyeka. Ayikushela sazoshela. Yeah? Ayikushela sazoshela. Into esayinikwa womkhulu bethu leyo ngasiyeke manje ngoba sesifike eGoli. Senithi kuyashithwa kwenziwa ayazi ngane kushitheni thina igama laseGoli lena. Yeah. Igama laseGoli sazisoka thina. Maseya. Ngisho inamba sicela sisacela iaddress ukuthi sihambe sifike. Awusacela ikheli. Hayi. Ukuthi sihambe sifike. Hawu lezi zokushela ko WhatsApp uthi take me out awuzisebenza qobo. Awusisagudla impela. Awugudle ngeenyawo ngisuke phansi ehostel ngishone Lost Bank indoda ngiza ngoJoslova ngathi ngiyitekisi ngigudla ngeenyawo. Ngithi kodwa yolalibonene. Yeah, umlanda ku. Ngithi yolalibonene. Ngiyovinjwa ama security impela ngiphathe ngithi ngila sengikhona. Yeah. Yalazi ikhwela ibiza ngakhwela. Yalazi ikhwela uyibize flatini phansi ise building phezulu. Ushaya ikhwela uyibona ilunguzethi. Uthi sengikhona sengila. Hayi. Yeah. Sengikhona sengila. Manje lamadoda angafuni ukushela busy ngama WhatsApp. Ayi. Bafundiswa lokho sisothini. Yinto abayifunda. Ukuvilapha or hayi abasafuni ukuyenza lento. Isystem. Mase. Hayi isikhathi esibavumayo. Isikhathi esibavumayo webhudo omkhulu kusho ukuthi nathi eqinisweni siyabambezela phela. Njani manje? Ayeqinisweni siyabambezela basiyibheka kahle. Siyabambezela. Enathi siyabambezela sikugisa abakhavela ba. Stonika ndoda. Ayike sikugisa amakhavela mala madoda ayi. Ashintshe madoda. Angake ngihambi inyanga yonke ngigudla ngeenyawo ubani lo mkhwaqo lo. Uyansmart lo ngampuya uyansmart ngenyawo ngisuka phezulu ehostela le eJosh Khokho ngikhuphuka ngenyawo ngize la eRosebank ngizochecka ngijika intombi ngingayibonanga futhi ngibuye nangakusasa ngiphela moya. Hayi fana uze ngetruck. Yeah uyimise nje. Engeke iza ngifuna imali ke masibone iTruck. Hayi phela lezi zanamhlanje sibona indlela owokha ngayo iwalk eKhavela neBrentwood zibona nje utayile. Iwalk eOmega neBrentwood le mancane kamathubo ukuthi ingakucela imali zamalunch. Hayi ngoba iyabona ibona. Mali indoda inkomo nje. Angithi manje angitshela ukuthi umdala yabona intombi zamanje iqala phansi. Uthi uqala nje ukuthi inkosazana already yabona nje ukuthi inkosazana sekusho something kuyo ukuthi hey ubahlanga manje. Ubahlanga ngabuthi yona manje. Ebese mayikususa lapho bese kuthatha ibheka inyawo. Yeah. Ibona ikhavela. Ithi mayithi ayibese libona ugodo ndoda lime kanje. Siyabona ukuthi ayila mancane amathuba ukuthi ngizoyithola ilunch nesapha nani imali yalezo zinto la. Lana sikhuluma umshado la sikhuluma ukulobola la. Yeah. Sekuba kuyo ke manje yona ukuthi isima kanjani. Ise yintombi zoyenwele. Sokuyofaka inzipho. Noma intombi ethi cha. I'm coming to kuthiwa ngesilungu mase kuzovusa ekhaya. Ngikusushilo nje hayi. Hayi angisho. Kuthiwa nisho ngesilungu wena.
I'm coming to build Yes, I'm coming to build here. your home Yes, and make it warm. that's right. I'm going to turn your house into a home. Or I'm gonna turn your house into a home. Yes. Yes, khona ke intombi lezi, I'm gonna turn your house into a home. Bese kuba khona lezi ethi isilungu. Yeah. Zithini leso? Yazi khona ezinye izinto obhuti omdala esizulwini edinga izulu Yeah. uzunabe ube nesoka futhi sokukhuluma izinto ziningi izinto eziqhatha abantu ngenxa yenkulumo That's right. osuku uyikhulumile uthola ukuthi into bowuyisho bowushinto straight kodwa indlela oyikhulume ngakhona That's right. ayizwakalanga kahle ngoba awubanga nesoka kwinkulumo yakho. Ngisho entombini mawuyishela usukusho igama elilodwa kodwa indlela oyibeka ngayo ngalo kuyo I love you indlela ombeka ngayo Yes. entombini Yes. izichazeke nayo ithi uyawubuka ubrand uthi yayibuka ikhavele kodwa ithi kodwa uyangichaza wangichaza abuti yo Yeah. uyayibona